Bathile awuthi hayi udla izolo, inabe nomfutho nga ubhemizolo. Uspace ongamqala uzophula idolo, uzomenzane kube nomyeka izolo. Bathile awuthi hayi udla izolo. Shawaza kwathi tshwa. Ya. Come on. Hayi. Hey. Oh, kona la i-toilet nawe. Hey, E-toilet lani? ngithi ngifuna i-toilet, awungiphi i-tissue lapho mngani, letha i-tissue. Hey wena kukwami la ufunani? Ikwakho la. Kukwami la. Hayi bo, kwakho emgwaqweni. Hey, sebangibeka isitende sami lesi. Hayi kahle, awukwazi ukuthi ungabeka emgwaqweni. Thina sesodabula lapha manje. Yabona manje? Senokudabula pha ngale ngomgwaqo ukuthi ngihamba phi angisangeni. Awugegela gege ntombi zemgegela, ayikho intombi engaqoma inyamazane esikhona. Ehhe, nani phela senogega ngale, hayi la. Ukwami. Awu, nkosazana awufuni ukuba umnakwenu lo, ukuthi tshwala wena ube intshwelelanga ngapha mama. Ngicela Yazi ngiyaphuthuma. Awu kodwa mama yini nkosi angifuni ukubeka nje amancanyana. Awu vele nithemba amacala nanze nifuna ukusibeka amabandla sala kanjalo nje. Awusho ntokazi ujahile. Kancane nje ngicela ukubuza. Awusho ugcine nini kadokotela? Dokotela, angizwe kuthiwa ngiyagula yini? Cha, wena ngitshela ukuthi ugcine nini mina kadokotela. Yu, angazi kodwa kade ngagcina. Ngiyabona. Ngiyabona. Uyabona phela ushoda ngo-vitamin B. Uma ungathola mina wena akuningi ongaqonda. Hawu! Wena Ntashinga, oh, bathi ubani kodwa igama noma ungangitshelanga futhi wena igama yazi phela ngoba mina ngizokubiza ungowami. Wami. Yebo owami. So ufuna ungipha for i-date? Ya, injani i-Valentine? Ah, ngiyadlala ngoba ngingekho nge-Valentine. Ah, ngizobe ngiku-men's conference. Hawu, phasa khona impela komhlabeni. Hey, hayi cha nahle kusashem. Ngiyabo mina sengikuhlekisile sekushoda wena shaya mina ngihlase siboba uhlekisana. Yazi ngikhumbuza i-brain tumor. Eh, i-brain tumor. Eh, phela nisekhanda lami niyangibulala. Hey, awuthi ngisathi ngiqhubele nohambo ngoba kuzoqhamuka nobaba ugcine nawe bese ngena enkingeni. Aniyabona wena kahle kahle uyangithanda mina nawe siyathandana ukuthi uyangifihla nje kuma wakho noba wakho awufuni bazi. Eh so manje ngoba usela kwami awufuni usale sengena endlini sishaye itiya. Hayi, ngeke. Ngikubona later. Oh, yeah. Andikubona. Hayi inkinga, hayi ubuye late. Ubuye, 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 ubuye. Hayi bo. Hayi bo, hayi bo, hayi. Hey mfana, ufunani manje la kwami nawe? Yini oyiphethe? Hey, Mbuso. Thatha isithando sami. Ha ha, asiyenzi loo nto, asiyenzi. Ngiyak-invite awufuna ukuhamba nami se-men's conference. Nje okay, asibheke sikuhle ke lokhu ukuze senze izinto zibe simple. Asidle le nto le phela, ngithi siya nawe ku-men's conference. Ha-ena, siyayidla le nto njengamanje.